inongena nayo na ihubona ithule ayithumi ingane. Oh haleluya, sifuna ukuvuka abaprofethi, sifuna ukuvuka abavangeli abagcwelelana, kodwa bathuli ngenxa yokuthi ubo litishile. Oh haleluya, uwena wazi ukuthi ubo litishwe yini, uwena wazi ukuthi ingane ithuliswe yini. Namhlanje sithi vuka. Haleluya, sithi vuka. Kunezinto zami ezihleli kuwe, kunezinto zami ezihleli kuwe. Oh haleluya, namhlanje sithi vuka uzithathe, vuka uzithathe. Oh haleluya, oh haleluya. Oh uzwakala naye seprofeti, sesizwe isiphiwo seprofeti. Awukade naye umprofeti. Haleluya, sivuka nini ngokufika komuntu ogcwele umoya ogcwele. Oh haleluya, enganathini indaba zabanye kodwa ezeno kuphila, ngoba uma unophila unako ukukhiqima. Ukuphila kuyathelelana, ukuphila kuyathelelana. Awukwazi ukuhlala nomuntu ophilayo ungaphili, futhi wena onenkinga. Awukwazi ukuhlala nabantu abaphilayo ungaphili, awukwazi ukuhlala nabantu abaphilayo ungaphili. Haleluya, noma yini ethulisile ihumbo, noma yini ethulisile isiphiwe sikuwe, noma yini etishile, sizothi yini engakuhlukanisa nothando lukaKristu. Noma ukusingelwa, hayi ngeke, noma ukufelwa ngeke kumhlukanise. Noma ngabe wafelwa kwase kuyathula, kodwa namhlanje sithi vuka. Haleluya, lengane ikhulelwe, lengane ikhulelwe namhlanje. Haleluya, kukhona ababelethisi, kukhona ababelethisi bakamoya, bakhona ababelethisi bakamoya. Haleluya, makuduma ingane ku-Elizabeth, kwazalwa isiphiwo, kwezwakala iprofeti, zaliswa uMaria, wazala ngalelo langa spiritual, wazala ememeza ngezwe elikhulu. Haleluya, bakhuluma naye indaba zalo ukuthi wena unina wenkosi yami uJesu Kristu. Oh haleluya, kanti nalo ubelethe indaba zalo ehletshelwe naye amazulu. Basekhona yini abantu besifazane abahletshelwa amazulu bese bezithatha ezinjengoba zinjalo bazise kumninizwa yithi qatha kumniniyo, befika kumniniyo nomniniyo imsize futhi azale naye akhume. Haleluya, sengivala ngizothi ngeke ngihlale phansi, ngeke ngihlale phansi, ngeke ngihlale phansi. Kukhona abantu abazazi ukuthi bayadinga. Haleluya, bayadinga ukubelethiswa egameni likaJesu, bayadinga. Uyazi ukuthi kwathula kwakwenze njani. Haleluya, kodwa namhlanje asifuni isitori, asidingi isitori. Sithi nansi indawo sengiyifumene emthunzini wasonqamlezweni. Haleluya, nansi indawo. Noma ukuzibona njengomuntu ongaphilonga, ongasaphilonga indawo, kodwa nansi indawo emthunzini wasonqamlezweni. Noma uzibona njengomuntu olahlekile, olahliwe, ongasamukelwa, kodwa nansi indawo emthunzini wasonqamlezweni. Oh haleluya, uthi ohlabelela indawo sengiyifumene emthunzini wasonqamlezweni. Haleluya, uma ekhona othi mina kuthule. Haleluya, ngabe kuthuliswe nanoma isiphi isimo, kwathula bathi twala. Uyababona abantu bekhala, uyafisa nawe qatha kunyembezi, kodwa unyembezi seloma. Haleluya, seloma unyembezi. Sizokunikeza ithemba, sizokunikeza ithemba. Haleluya, haleluya. Bakhona besifazane abagcwele umoya, khona besifazane abagcwele umoya ongcwele. Oh, khona besifazane abagcwele umoya ongcwele. Awukwazi ungena nengane ithule uphinde nengane ithule. Bakhona besifazane abagcwele umoya, bakhona bazalwane. Mawukuthi uyazazi ukuthi ingane ithule ungene nayo ithule, waza phambili. Bakhona bagcwele labesifazane abagcwele umoya, bagcwele umoya ongcwele. Haleluya, bagcwele umoya ongcwele. Nansi indawo sengiyifumene. Ungangeni nengane ithule uphinde uphume nayo ithule. Wena umprofeti uyazazi
babelethisi. Oh, beza babelethisi. Sifuna kuzalwe namhlanje. Sifuna kuzalwe namhlanje. Sifuna kuzalwe. Akuzalwe namhlanje. Maphuma la uphuma ushintshile. Maphuma la uphuma ushintshile. Oh, uthi bakingangena silele. Inkosi yangaphela nami. Hallelujah. Bathi bafile bavuka. Sutha kapasi. Oh, shadeya kapasi. Abeza babelethisi. Ukuna mthola beza bazaba. Bazaba bazaba. Beza bazaba. Azothanda. Bazaba bazaba. Shadeya. Sibakhulekele bazaba. Bazaba bazaba. Shadeya. Oh, shadeya. Uyazi ukuthi konakalaphi. Uyazi. Isho namhlanje. Isho ukuthi konakalaphi. Shate kapasi. Egama likaJesu. Hallelujah. Egama likaJesu. Egama likaJesu.